encwadini kaMarko isahluko 4 amaverse 35 kuya 42. Ube soyongifundela futhi uPetro oqala isahluko 5 amaverse 6 kuya 11. From verse 35 to 42, lapho khona kanje. Ngalelo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Base bemukisa isiqhotho bahamba naye njengalokhu ebesemkhunjini. Kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Wase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya, amanzi aphonseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini leyo esicamelweni. Bamvusa bathi kuye, Mfundisi, awunaki nakuba siphupha na? Wayesevuka waphuza umoya, wathi kulo ulwandle, thula uThixo. Wanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Wathi kubo, yini ukuba nesabe kangakanani? Yini ukuba ningabi nakukholwa na? Basaba ngokwesaba okukhulu. Bathi omunye komunye, kanti lokhu ngubani? Lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela. First Peter 5, from verse 6 to 11. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla, ukuze liphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Uphonse izikhathazo zenu zonke phezu kwakhe, ngokuba uyanikhathalela. Angani nilinde isitha senu sathane, siyahamba njengebhubesi libhodlayo, sifuna esingamgwenya. Melanani naye niqinile ekukholweni. Nazi ukuthi zonke lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu, senikhulekile isikhashana, yena uqobo uyakuniphelelisa, aniqinise, aninike amandla, anisekele. Makube kuye amandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Sanibona ndoda. Leli sonto leniphathe kanjani? Kusukela uMsombuluko kuze kube manje. Leniphathe kahle. Nonke. Uma ngithi landane, uyashona la. Sithi hayi landa uthi hey. Lukhona okuhle. Kodwa lukhona ongabi kahle. Lukhona omunye athi konke nje bebheda. Konke nje kuze kube manje kusabheda. Ngikusho lokho ngoba thina ngathi uma ke ubuka ngalendlela bekuyiyona, wena ke mhlawumbe izinto obhekene nazo usabhekene nazo kunzima kumanje. Mhlawumbe ungathi, does God care? Unendaba uNkulunkulu. Unendaba uNkulunkulu.
Doesn't he care? Why mhlawumbe eza lesi message? Why kube nje? Hayi ke kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi izimo zokuphila ukuthi basathe wenza lokho uthi kuzolunga akulungi, uthi wenza lokho kuzolunga akulungi. Wonke amandla akho aphelele ezibhoyeni mhle wesithuthu zenja. Lutho. Does God care? Bekhona lokho. Ngifuna ukusho ukuthi uma ubheka izimo ukuthi izona ezikhombisa ukuthi uNkulunkulu uyanakekela noma akanakekeli, uyobe usephutheni elikhulu. Ngoba uNkulunkulu akashintshwa izimo kulokhu ayikho. Thina lapha ekhaya ngibuza nje bangifuna ukutshela nami ukuthi leli sonto lisiphathe kanjani. Amasonto okusebenza kwami ngisebenze kanje. Isonto liba khona eba tough kakhulu. Kube ney'nkonzo zilandelana. I-Bible study yama-couples ngoLwesithathu noma yamadoda ngalo Lwesithathu kube ngoLwesihlanu i-Bible study yebandla lonke. Ngesonto kufanele ngizoshumayela. Yabona zonke lezi zinto zibiza ukuthi ulungiselele. That's tough. Umsebenzi onzima lo. Kube sekuthi kwelilandelayo ngathi hayi kwelilandelayo kufanele ukuthi ba-relaxed ukuze ngikwazi ukuthi elilandela lelo futhi kube sengithola amandla amasha. Leli sisuka kule bekuyilelo elingenazo iy'nkonzo esondelene kanjalo. Kodwa ngiyakutshela, it was worse kunalami sengisebenza nawo. Why? Kuvele kwahamba ugesi. Uyazi ukuthi akwenzeki lutho ugesi. Kuthi ngeke ngehla ngenyuka ngiya kwa-Eskom. Hayi. Laphela khona ugoqo isonto sukela ngoLwesibili sigijima leyo ndlela. Kuthe kusuka khona lapho besivele esiplaneni ukuthi ake uclean i-roof. I-roof uma uyiklina idinga lo mshini wakhona osetshenziswayo khona ukuba i-pressure cleaner ekhipha amanzi nge-pressure ukuthi uklineke lapha. Lo mshini bengizolandwa kagesi. Kodwa ugesi awukho. Banginika kapetrol. Ifika mina ngoMercedes ngizothatha umshini kapetrol. Bathi le moto ke ilayisha umshini kapetrol. Ngithi mina ngicabanga lo kagesi. Ukuthi okagesi awulingani nalo ubone ukuthi ungakanani. Uzodinga futhi ukhokhele lo mshini ukuthi transport esuke lapha ekhaya kwakho uma usubuyela futhi uyakhokha i-transport yakho yokuletha nokuphindisela. Ngathi kulungile ngoba vele sesinqumile sesikhulumile nomuntu ozowenza umsebenzi awubawuletha umshini. Uma ufika umshini ufaulty kudinga ukuthi uphindele emuva ulande omunye babuyise omunye. Uma ubuya loyo hayi u-right wona ukuthi ukusebenza. Kodwa kutholakala ukuthi amanzi asinawo endlini. Amanzi i-pressure ayikho emanzini alapha ekhaya. Ngeke ukwazi ukusebenzisa i-pressure machine yonke. Amanzi aphumayo engena-pressure. But ngizalanda kwamakhelwane into phansi. Manje kuza ngephayiphi kuza la kuwona umshini.
ahambe indaweni bayifika la ipressure isekho yize nepressure yini esoyenza okay asithume kwamakhelwane lo seduze lazoqhamuka ngenhla khona manje wasebenza umshini athi kwalunga kusenjalo half the rope esenziwe ucima umshini oyibo hayi bathi athi lo bekudumisa athi mhlawumbe ngoba usadinga ukuphumula naku siyashisa udinga ukuthi indawo wakhula wawulinda ukuthi cool off emva kwesikhathi ungifonela ngawesikhawu njalo sagijima indaba kagesi uthi hayi khona awusavumi sefuna sukuphindisa silande omunye wow athi hayi kukanjena okay so ulandiwe loyo uma kufika khona bathi hayi kusho ukuthi indlela ezoba ngcono uthathana okagesi uphi ugesi awu hayi kwamzukuzuku sile ndaba kagesi whole weekend kusukela ngomgqibelo lutho awungeni kuze kwathi ekugcineni bathi ukuthi siyothinta manje abantu abango-chief abasey'khundleni eziphezulu bakwa-Eskom nhlanhla leyo ukuthi kukhona umfana ozalwa usibalo wami osebenza la uyena lapho bathi ukuthi abathinte ngizwa sengifonelwa umuntu ofona from Cape Town uthi baba ngizele ukuthenga ukusiza ukuze sibe sinawugesi namhlanje sibe sinawo namhlanje ngoba uyakungena ntambama izolo isineke salo mfana so if ubungathi uNkulunkulu cares ngoba ubheka izimo it doesn't care because ubheka izimo udidekile God cares isihloko sami sanamhlanje sisho njalo sithi God cares kodwa indaba yonke does God care uNkulunkulu unanakekela na kodwa kusanamhlanje ke sifondene nje nosuku lwanamhlanje sithi God does care uNkulunkulu uyanakekela uNkulunkulu ake sizeke endabeni ekuyona kukhona engikushiya ukuthi phezulu kwako konke okukhulu-ke lokhu kakhulu ngoba unkosikazi khona la kutholakala ukuthi akashelelanga vele kube khona lokho nje vele kuphela amandla abe seshayeka kabi kwangole singabe sakhumbulana ngoba ngezwa ngisebathroom esekhali ngijima uma ngiyafika ushayekile kodwa akawanga phansi ukwazile ukusabalaza mamelela ngezingalo vele zibuhlungu ingalo zakhe amela ngaleyo ngalo yathunukala yashayeka la enqulweni yathunukala umzimba kumanje kube kuzoba nalenkinga-ke yamphazamisa bazizwela nje ukuthi yastresseka kakhulu nalezi iy'nkinga esibhekene nazo. Does God care? He cares. Khona kunjalo uNkulunkulu uyanakekela. Usastruggle-ke nokuhamba uzothola ukuthi induku ngathi awuyiphathanga namhlanje. Uyikhohliwe. Ukuhamba kuhambeka kanzima. So-ke ngingena-ke endabeni. Nansi indaba esukuyona. Indaba esukuyona la
ilaphayana kuMark chapter 5. Chapter 4, sorry. Lapho khona uJesu waba nabafundi bakhe. Emva kwezimfundiso kade enazo kubona ebafundisa ngemifanekiso. Kumnandi ukuthi bathola ukufundiswa. Sekuzothi kusihlwa kusethe abahamba. Bawela ulwandle lwaseGalile. Ulwandle lwaseGalile kwesinye isikhathi kungathiwa yi-Lake of Galilee. Lolo lwandle ulwandle olukhulu. Bayahamba-ke bazowelela ngaphesheya la beya khona. Bawela kulolu lwandle lolu ngomkhumbi. Uma kukhulunywa ngomkhumbi-ke lesiZulu sithi umkhumbi. Isikebhe lesi esivulekile. Khona lapho besahamba kusemnandi kunjalo. Kungazelele, wafika umoya onamandla. Ngamandla amangalisayo ukukhulu babo. Abasathe bayagwedla abafundi bakaJesu. Ayikhona kunzima. Ungena amanzi aseyangena la esikebheni. Asiyangena amanzi, uyabona siyagcwala manje uzocwila umkhulu. Ayazama bazabalaza sekuthi emva kwesikhathi bayabona bathola ukuthi uJesu uphi. Shabunani ulele lapha ngiphushile lele kuyo. Well pushing fast asleep. Wayekhathele. Wayesebenza usuku lonke. Ukhathele. Wayengumuntu wayekhathala. Wala ulele. Uma sekunjena, imagine ukuthi melana naye linjani? Niqinile ekukholweni. Never give up faith. Ukukholwa kusho ukuthi ukukholwa izinto zokwenzeka ngalesikhathi othanda ngaso noma ngale ndlela othanda ngayo. Kodwa ukholwa kukhona ukukholwa ungesikho. Ngiyanizwa ukuthiwa kukhona abathi kukhona faith in faith. Have faith in faith. In there. How can you have faith in faith? You call it following. Faith in faith. The more operations that come when by faith movement. But you call on faith. But they even become blasphemous. But even God had to have faith. What nonsense is that? What nonsense is that? You don't have faith in faith, you have faith in God. He's the ultimate one. Uyena oqala nokugcina. Ukholwa uye ukuthi noma kungenzeke ngendlela ofuna ngayo. Ukukholwa uye kwenza yena. Uthi Nkosi mayenzeke intando yakho. He knows what he's doing. Ungazabalazi uphikisane naye kwakwenzayo empilweni yakho. Lalela yena. Have faith in God. Uthi uthi kholela ukuthi kuyowenza izinto ngale ndlela yakho. Ngishilo ngathi abafundi babe noJesu behleli naye emkhunjini. Umdali wolwandle nomoya. uJesu uNkulunkulu wathi awufunde lapha. Lawo mazwi babewazi ngoba asencwadini yamaHebheru. Incwadi yamaHebheru laphayana
iquota iTestament elidala. 13 verse 5 level 6. Afunde umyalezo. Ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali. Yaneliswani ngeninakho. Ngokuba yena ushilo wathi, angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Ukuze sisho ngesibindi sithi, inkosi ingumsindisi wami, angiyokwesaba. Oh yes. Umuntu angangenzani na? Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mthandi, angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Ngiyena bezwa abantu bethi athi umuntu uflathelwe uNkulunkulu. Akanaso isifundo uNkulunkulu. Flathela kanjani? He's always there. How can he? By-Africanized, wayesokweni yami ukuthi amadlozi aflathele. Bazilewona ukuthi idlozi iflathelwe idlozi. Uyena sengomeni ngempela sidlala ngawo. Siyokutshela ukuthi hayi uflathelwe idlozi. Nawe ubone ukuthi elingiflathele ngempela. uNkulunkulu akaflathele umuntu. I will never leave you nor forsake you. Angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Never. Empeleni bathi libekeka kanje lelo zwi. Uthi I will never ever leave you. Uyagcizelela. I will never ever leave you. He's there. He was there all the time. He was there all the time. Angazi. In love, he was there all the time. Nalapho bona khona izinto ukuthi besingahambeli kahle. Angazi waqamba lokho suka kushuthi okhona isikhathi lapho ebona ngathi hayi uNkulunkulu doesn't care anymore. Then usebona kamuntu. He was there all the time, waiting patiently in love, waiting, ever waiting for you. Ngoba uyiphonsana imithwalo wakho iletha kuwe. Uthwalele. Uthwaye ngilingene. Ubona umuntu noma uzakuyela ukuthi hey ngingakubambisa athi hayi ingilingene. Kahle bomfuna ukuthi hayi kulungile. Ungilingene. Nawe mzalwane. Uma umzalwane sakho uyabona ukuthi ungathi uthwele. Uthwele hayi. Hayi kuzolunga. Akabasho njalo abazalwane. Ngibona ngathi uthwele. Hayi kuzolunga. Kuzolungani yini ekuphethe kahle. Hayi kuzolunga. Yeah, kuzolunga. Hayibo, kuzolunga. Kuzolungani? Hayi, kuzolunga. Lo mzalwane uthi kuwe, ngifuna ukuthwala kanye nawe. Ngoba uma uthi uNkulunkulu ukanye nawe, akekho yena siqu sakhe ngaso sonke isikhathi. Uyathumela nabantu ukuthi bakuphakamise. Usebenza ngabantu, usebenza ngabo abazalwane. Athi uNkulunkulu esemthumela umzalwane kuwena ukuthi azokusiza. I'm right. Right. Yes. You're right. How right? You need to be humbled.
Uma udinga usizo, isho baningi abazalwane. Noma ngeke akusiza ethola nawe ukuthi hey inzima. Kodwa uzoya kulona amaziyo ukuthi uyasiza. The one who cares. Does God care? He does care. Oh yes. Lokho kunqoba ukwesaba. Uthi uJohane incwadi yakhe yokuqala sathi 4:18 kuya ku-19. 1 John 4:18 and 19. Akukho ukwesaba othandweni, kepha uthando olupheleleyo luyaxosha ukwesaba. Ngokuba ukwesaba kunesijeziso, nowesabayo akaphelele othandweni. Akukho ukwesaba othandweni. Lenkathi ukwesaba kufuna ukwengamela. Khumbula ukuthi unjani? Uyathandwa. Usothandweni lwakhe. Kholwa yilokho ukuthi ngisothandweni lwakhe. Akasoze angiyeke. Ngikhumbula amaculo amadala engingasawaculi. Ukuthi ngiyacula ngingalazi. Which I'm in try. Othandweni lukaJesu sengihlala njalo, luyindawo yobunandi kalungelo njalo ngikusiza. Ungesabi nangu Jesu unawe. Why do you fear? Wow. uPetro ebhalela labo abahlakazekile. Ubhalela abahlakazekile uPetro lapha encwadini yakhe yokuqala. Ubhalela abantu abahlakazekile. Abahlakazekile bazalwane niyazi. Abazalwane behlakazekile bahlakazwe yini? Persecution. Yeah. Under persecution, babehlushwa, bahlakazeka. Uma behlakazeka, uPetro uyababhalela nosa. Kusho ukuthi nabazalwane ababhayela empeleni abamaJuda, ngoba yilana aqala khona ivangeli. Bahlakazeka. Ngengahlushwa amaJuda. Uthi bona awusifundele. Bona lapho kuMateyu. Mateyu kuPetro. Petro kuqala 6:5, that's 6 kuya ku-11. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla, ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Uyazi ukuthi utheni ubona? Sithobeni phansi kwesandla esinamandla sikaNkulunkulu. Wait a minute. Bayahlushwa labantu. They are under persecution. Bahlakazekile abasekho ey'ndaweni zabo. Abanye bashiya imizi yabo, their properties. Nakho konke abanako kusele emuva. Sebekwamanye amazwe basekho
basuke bengaqonde ebusuku eJerusalema ngenxa yokuhlushwa. Bahlakazekile. Uthi khona lapho uthini? Humble yourselves under the mighty hand of God. Zithobeni ngaphansi kwesandla esinamandla sikaNkulunkulu. Isandla sikaNkulunkulu kusho ukuthi khona lapho bekhona sikhona. uNkulunkulu akabashiyanga kanye nabo lapho. He is there. Uthi sithobeni phansi kwaso. Uma isandla sikaNkulunkulu esinamandla sithi hlala la yiba kulesimo okwamanje, sithobe phansi kwaso. Sithobe phansi kwesandla esinamandla sikaNkulunkulu. Ngokuba yena uzokwenza njani? Uzokuphakamisa. Which tells you what? Ukuthi uNkulunkulu is never out of control. uNkulunkulu uhlala in control. You may not be in control of the situation, but He is. Yes, Salome. You can't escape up feel it. Now I'm helpless. There's nothing I can do. But God is in control. Stobeni, okay, abesethini. Phonsa izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyakukhathalela. Kuthiwa phonsa izikhathazo zenu zonke kuye ngokuba uyakhathalela. All your anxieties. Cast all your anxieties on Him because He cares. He cares. Kwesinye isikhathi ayikho into enkulu kakhulu uNkulunkulu lewenkonza futhi kwesinye isikhathi singakhulekela nalokho nje ubona ukuthi ayilulana. Akukho kululana, kulula konke kuye, hayi kuwe. Uthi phonsa zonke izikhathazo zakho kuye. Lokhu kusho ukuthi awushayi sengathi uhamba kahle. Bananso yini siza thina straight face manje. Cha, uma kungahambi kahle, akuhambi kahle ngempela. Kodwa ngizotshela bani? uNkulunkulu. Uma ngitshela abazalwane angibatsheleli ukuba ngidabukele, ngibatshelele ukuthi abayidlulisele kumnikazi wayo indaba. Asiphakamisele kumnikazi wayo onamandla onke. Niyakhumbula abazalwane ukuthi uPetro ukhuluma kanjena nje. Une-experience. Kwabulawa besaqala ukushumayela ivangeli eJerusalema. uHerod wabamba uJakobe wabulawa, wafa uJakobe. Omunye wabafundi abayishumi ekuyena omunye walaba bathathu ababephezulu, uJakobe noJohane kanye noPetro. Senqunywe ekhaya, sebulewe. Wambulala ngenkemba. uHerod wambulala ngenkemba. Bathe besuka babopha uPetro naye bamfaka etilongweni. Bafaka etilongweni. Kulungiselelwa ukuthi okwenziwa njani naye? Yobulawa. Ingathi ushaya those top 3. Use wafaka etilongweni. Ngene etilongweni. Ubheke ukuthi ngakusasa izolandwa amasosha la yobulawa. Kodwa wavuswa ingelosi yamvusa. Vuka. Uboshiwe. Akusho ukuthi ube kulapha yana. Usemakethangweni uboshiwe ngqi.
usesitokisini. Wohlo lokho bekumbambile. Siyabona. Landela. Yahamba na. Naka amasosha khona. Akamboni ukuthi nawe suke hawo. Esangweni kukhiwe. Yonke iminyango ikhiwe kumbe qha. Ngithi uma iya kulezi indawo lapho uma kuya khona uthi usonde bese uvuleka ngithi we mame akuqali ngami. Lokho kwenzeka kudala. Wathi efika wayibasathi uyafika uPetro uvuleke umnyango adlule kuyipiyeke. Qhubeke uye esangweni uvuleke isango uyipiyeke. Wathi mayesesemstrateni. Habe wayesacabanga ukuthi hayi umbono nje lombono. Hayi, sengiphume ngempela yimi, ngiphumile, ngiyahamba. Hamba yakubazalwane. Kusho ukuthi lapha etilongweni. Ingane wayengakhathazekile lapho ezobulawa. Ha? Wayekhathazekile. Kodwa lezo nkathazo akasithatha wasinika umnikazi wazo wasaba uJesu. So uthi zithobeni ngaphansi kwesandla esinamandla sikaNkulunkulu. Yena uyakuniphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Okay. Qhubeka khona lapho. Nalilinde isitha senu sathana. Siyahamba njengebhubesi silibhodlayo. Sifuna esingamgwinya. Uyakuzwa lokho? Qondani mlinde. Ngokuba sikhona isitha. Sifuna hayi singamgwinya kuthiwe lapha esifuna singamgwinya. Kodwa esifuna singamqholozela. Sifuna ukuqeda nyakawe. uSathane wenze njalo. Wathi uzinikela kuye. Ufuna ukuqeda nyangawe iphele indaba ngawe. Kodwa no. Uthi wena into efanele yenze njalo, yenze. Mina nayi niqinile. Usizwa nguye engilondoloza. Andazi ungiphethe ngobumnene sengiyathokoza. Ungiphethe ngobumnene sengiyathokoza. Oh yes. Azithuka lapha. Lapho nani okunenkonzo khona, okunemissionary embala. Since 1998. Sasifika naye ngo-1980 sinaye. Sasingazani satholana naye. Siqhamuka ndawonye futhi. Yes. Oh yes. Othandweni lukaJesu. Uhleli njalo. Yena uphethe nangesikhathi usuchitha izandla ukuthi usenandaba nami ngoNkulunkulu. Uphethe akakudedeli ngoba wethembisile ukuthi angisoze ngabuyela. Angisoze ngakudela. Angisoze. Never ever will I leave you. Never. I'll never forsake you. Ngisho sosho ukuthi hayi cha mina ngiyamshiya lo muntu. Hayi yena akakushiya. Ngeke umshiye. Ake sithulelele lazilo manje. Lila kucelo 116. Kule ndawo nje ethi yena akasoza ngiyeke. Yena akasoza ngiyeke. Just that verse.
ngomsindiso nami la empini. Again. Izimo obhekene nazo zikwenza usabe, zikwenza ushaya uvalo na. Uvalo isikhathi esizayo nge-future, uvalo ngokuthi lesimo engisona umphumela waso bayini. Ziphonse izandleni ezingalweni zenkosi uJesu. In complete trust. Ngoba he cares for you. He cares for you. We worship a caring God. He cares for you. Akahlushwa ukuthi he cares for the whole universe. The whole universe. Sisezandleni sakhe. He cares for. But you, njengomntwana wakhe, with special position. Special position. He cares for you. Ngendlela emangalisayo. Ivesi yokugcina engifuna ukufunda namhlanje ngicela ngivunyelwe lona. Nanti yalaphayana Isaiah 41 verse 10. Lapha ethi khona, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Awufundele esizulwini. Ngingesabi ngokuba mina nginawe. Ngaphela amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Yebo, ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. Amen.